Ngiyanibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Kuyintokozo enkulu kimi ukufika kule ndawo namhlanje. Angisiyo umuntu ojwayele kakhulu ukuhambela kule ndawo kuleli la ngapha eGauteng. Ngivamise ukuza ngapha kuphela mhlawumbe kunama lectureship. Cishe kukanye ngifika kubazalwane lapha abase Foslorus. Kube intokozo enkulu ukufika namhlanje benohlelo lokuzohlanganyela kule ndawo yakwaThemba. Ngiyathokoza kakhulu ukufika kule ndawo yakwaThemba. Ngibonge kakhulu ke nokunikezwa umsebenzi ngikhona kule ndawo. Kimina bekubalulekile ukuhlala phansi ngilalele ozokhuluma. Imvamisa ke thina abashumayeli saba nalelo lishwa lokuthi asinasi isikhathi sokulalela abanye abazalwane. Amathuba amaningi asuke eqondana nathi ukuthula intshumayelo ngaphambili. Eseshilo kumzalwane ngibuya eFryhead. Ngingokuzalwa kwaHlabisa. Ngibese ebandleni likaKristu 1972. Cishe ngomhla ka 15 October ngenzeka ngizobe ngihlanganisa u36 years. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kulesi sikhathi engisiphilile engilondile ngisebenza ngisisebenzi ebandleni lakhe. Bazalwane angene endabeni okuyona engizokhuluma ngayo la. Ngizocela ukungakangeni lapho MC nomzalwane ongisizayo bangilekelela isikhathi ngivamisa ukusikhohlwa mase ngimela. Mina kubalulekise hore haye bakaphimona lo rali balenako rimuthise ka umbukuzana. Isihloko sendaba yethu sisencwadini yabaseKorinte besibili isahluko sika 6. Thuto ya rona sihlosa yona sifumana bukeng ya bobedi ya baKorinte kgaogo ya 6 mme re tobala temana ya 14. Verse 14. Temana ya 14. Mani ngakholelwa ejogeni lithi nabangakholwa ngokuba kuna nhlanganyelo kuni ukulunga nokungalungi na kuna kudlelwano kuni ukukhanya nokumnyama na. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyalebonga kakhulu. Singakaqhubeki ngicela sifundele imbhalo emibili. Ncwadi kaJohane isahluko 8. Buka ya Johane kgaogo ya borobedi. Verse 47. Nencwadi kaJohane 10. Le Johane kgaogo ya 10. Verse 27. uNkulunkulu uzwa amazwi kaNkulunkulu. Kungakho ningezwe nina ngokuba ayisibo abakaNkulunkulu. Yes. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami, nami ngiyazala, ziyangilandela. Amen. Amazwi enkosi masibuka lapha sisuka khona encikithini yendaba. Ke mantswe a modimo ha re watadima betsamane
tabatabeng ha di e kgolo ya rona. Umpostoli uPaul ubhalela ibandla eKorinte. Moapostoli Paulus o ngolla Phutheho Korinte. Uthi ebandleni eKorinte maningi aboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. O re Phutehong ya Korinte sisikareng joko e le nngwe le ba sa dumelang. AmaKristu ufanele angabi sejokeni linye nabantu abangakholwayo. Bakreste ha ba tshwanela ho ba ka tlasa joko e le nngwe mmoho le ba sa dumeleng. AmaKristu sikhuluma ngabantu abake baphila besezweni bemdibi munye nabantu abangakholwayo. Bakreste re bolela ka batho ba kileng ba phila pele ba le lefatsheng mmoho le batho ba lefatshe ba sa dumela. Izwi levangeli lashunyelwa kubo baphuma ezweni baphendukela enkosini. Evangeli ya rerelwa bona mme ba tswa lefatsheng ba tla moreleng. Uma sebesenkosini kuthiwa abangaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. Jole ha ba se ba le mona moreleng le re tsela modimo ha ba tshwanela hore ba be ka tlasa joko e le nngwe le ba sa dumelang. Kusho ukuthini lokhu na? Ho bolela hore mona na kusibonisa ukuthi AmaKristu kufanele aphume aphele ezweni angafani nezwe. Ho bolela hore bakreste ba tshwanetse ba tswe ba ho hang lefatsheng ba ske ba tshwana le lefatshe. AmaKristu ekuhambeni kwawo konke angahambisa okwezwe. Bakreste ho tsamaya ya bona metsamo ya bona bohle ba ske ba tsamaya jalo ka ba. AmaKristu ekwenzeni kwawo konke angenzisi kwezwe. Diketsong tsa bona tsohle ba ske ba etsisa batho ba sa dumela. AmaKristu ekhulumeni kwawo angakhulumisa okwezwe. Bakreste dipuong tsa bona tsohle ba ske ba bua jalo ka batho ba sa dumela. AmaKristu sikhuluma ngesizwe sikaNkulunkulu. Bakreste re bolela ka setjhaba sa Modimo. Isizwe siyisizwe ngokuba nenkosi. Setjhaba ke setjhaba ka hobane sina le morena. Isizwe siyisizwe ngolimi, language. Setjhaba eba setjhaba ka puo ya sona. Isizwe siyisizwe ngamasikompilo. Setjhaba eba setjhaba ka meetlo ya sona. Evikini edlule kade sinosuku olubalulekile eSouth Africa kuthiwa usuku lwamagugu esintu. Beke ke tsong ho yona re na le letsatsi le kgethehileng leo re ikgantsha ka botjhaba ba rona. Ngalolu suku zonke izizwe ezikhona eSouth Africa ziqhakambisa amasikompilo azo. Ka letsatsi leno ditjhaba kaofela tse leng teng South Africa di ikgantsha ka botjhaba ba tsona. Ngendlela ezigqoka ngayo, tsela eo di aparang ka yona, ngendlela ezisina ngayo, tsela eo ngendlela yonke indlela yokwenza kwazo sikhombisa ukuthi lolu hlobo lwesizwe siphila kanje. tsela tsohle tseo ba etsa dintho tsa bona ka yona. NamaKristu bazalwane ayisizwe. Le bakreste ba ke setjhaba. Ayisizwe esingashodi ngalutho kwezinye izizwe. Ke setjhaba se sa hlokeng letho le fumanehang ditjhabeng tse ding. AmaKristu anenkosi enguKristu Jesu inkosi. Bakreste ba na le morena eo le morena Jesu Kristu. AmaKristu ane language yawo ayikhulumayo yobuKristu. Bakreste ba na le puo ya bona eo ba e buang e leng boKristu. AmaKristu anamasikompilo awo obuKristu. Bakreste ba na le meetlo ya bona ya boKristu. La masikompilo yiwo awenza AmaKristu ehluke ezweni. Meetlo ena ke yona e etsang hore ba kgethehe ditjhabeng tse. La masikompilo yiwo izokufanele AmaKristu liwazi ngawo ukuthi laba kabafani nathi. Ka meetlo ena ke ba ditjhaba tse ding di kgona ho ka bona hore re fapane le bona ka tsona. Ngaleso sizathu Ka lebaka leo lokho kwenza ukuthi abantu bezwe abangakholwa hona ho etsa hore batho ba lefatshe kube khona abantu abalangazelela ukuzoba yilokho esiyikho. ke hona ho etsang hore ba lakatse ho ba sena seo re nang le sona. Esikhathini esiphambilini Ka nako e ka pele abantu abansundu batho ba batsho kwenzekile kwabakhona abantu abafuna ukufana nezinye ho izizwe, ile ha etsahala ka re ho bona hore ho bona le ba bang ba batlang ho ba jwalo ka ditjhaba tse ding. ngoba ezweni lakithi kwaqhamuka abantu abangafani nathi. Ka baka la hobane naheng ya rona ho ile ha bana le batho ba sa tshwaneng le rona. Abantu ebaleli mhlophe. Bana ba khanyang ba bafiki. Kwenzekile kwakhona odadewethu abazama indlela ethile ukuzilungisa ngendlela ukuthi babukeke sebefana nalezi zizwe. Jwale hele di khaitsedi tsa rona tse ding ba ne ba etsa ba
hong hore ba bone ba se ba tshwana le bana ba basweu. AmaKristu kufanele angaboshelwa ejokweni linye nabangakholwayo. Bakreste haba tshwanele hore ba jare ejoko e lengwe mo le basadileng. Isikhathi esiningi ngiyaye ngithi njengamaKristu kana ke ngata ke re bakreste emphakathini esiphila phakathi kwawo sithabeng se hore phila ka re bosona sifana nomuntu odayisa rijolo ka motho ya rekisang is either udayisa ngomshwalense ya rekisang tsena tsa policy noma udayisa ngani kokunye adayisa ngakho ikaba ing njengamaKristu jelo ka bakreste thina sidayisa ngobuKristu bethu rona re rekisa ka kubantu bangakholwa batho ba sa dumela sizoqhakambisa ubuhle bobuKristu sizodayisa ukuthi ubuKristu buyinto ebaluleke kangakanani so bonisa hore bukreste ke ntho ya bohlokwa hakaka ukuze sidonsela abanye kubo ubuKristu hore re tle re hohele ba bang batho uKreste kuyishwa elikhulu nebhadi ke bomadimabi bo boholo uma thina sesihlukanisiwe nezwe runa ba hore se re arohantswe le lefa sizotholakala futhi sihamba njengezwe re tlo fumana jalo re se re tsamaya sitholakale sikhuluma njengezwe sitholakale senza njengezwe izwe lizophendukela kuKristu na yini indaba inkinga ikuthina buthata buhuruna uma uya kubantu bezwe ulethe ubuKristu bakho kubo uthi ababoni ukuthi ubuKristu buyinto engcono kangakanani bathi hayi nihlala ngathi nihluke ngani kithi babale bathi 1 2 3 babala abantu ababaziyo abangamaKristu ingathi osibani bezukuthi ingathi osibani bahamba njengathi ingathi osibani bakhuluma njengathi ningcono ngani kunathi angakanani amathuba okusiza lowo muntu awekho inkinga ikuphi isemaKristwini isemaKristwini uJesu mayekhuluma nabaJuda uthi ongokaNkulunkulu uzwa amazwi kaNkulunkulu athi kubaJuda kungakho nina abaJuda ningezwa ngoba nisiba bakaNkulunkulu uthi uJesu encwadini kaMathewu umbuso wezulu ufaniswa nenetha elaphonso lwandle libutha zonke izinhlobo elizitholayo olwandle lithe seligcwele ladonselwa ogwini base bekhetha ezinhle basibeka ezitsheni ezimbi zalahlwa kusho ukuthini lokhu na lokhu kusifundisa ukuthi uma sishumayela ivangeli bayaphenduka abantu left and right kodwa phakathi kwabo kukhona abangesiba bakaNkulunkulu bazobonakala ngani na ungalaleli amazwi kaNkulunkulu bazobonakala ngani na bazobonakala ngezenzo uJesu uthe niyobazi ngezithelo zabo kusahluko 10 kuJohane uJesu uthi izimvu zami ziyalizwa izwi lami sho njalo mzalwane funa ngisho ngasekho isho njalo izimvu zami ziyalizwa izwi lami
nami ngiyazazi ziyangilandela. Izimvu zakhe uJesu zizwa izwi lakhe. Dinkutsa ha Jesu di utlwa lentswe la ha Jesu. Uthi naye futhi uyazazi. O re le yena wa di tseba. Okwenziwa yizo ukuthi Ke ka bona di mo latela. zifunda kuye, Di ithuta ho yena. zifunda ukuhamba, Di ithuta ho tsamaya. zifunda ukukhuluma, Di ithuta ho bua. zifunda ukwenza. Di ithuta ho etsa. Uthe ngelinye ilanga zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, Re tla ho nna lona le kgathetseng di. mina ngiza kuniphumuza. Nna ke tla le pha. Wathi bekani ijoka lami phezu kwenu, O re beya njo ka lona ho nna. nifunde kimi. Le ithute ho nna. KuJesu kuyafundwa. Ho re na Jesu re. Kufundwani kuJesu na? Re ithuta ho yena. Kufundwa ubumnene, Re ithuta ho kufundwa ukuthobeka kwenhliziyo. ithuta ho bonolo ba pelo. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami, Dinkutsa ka di a di utlwa lentswe la ka. nami ngiyazazi ziyangilandela. Ke a di tseba mme di a ntatela. Uma ekhuluma ngezimvu uJesu ukhuluma ngezilwane ezifuywe ekhaya na? Morena Jesu ha bua ka dinku, na bua ka diphoofolo tse ruilweng malapeng. Cha, Tjhe. ukhuluma ngamaKristu. O bua ka bakreste. AmaKristu ngabantu abezwa amazwi kaJesu. Bakreste ke batho ba ileng kapa ke batho. AmaKristu ngabantu abalaziyo izwi likaJesu, Bakreste ke batho ba tsebang lentswe la Jesu. bese belandela uJesu njengoba izwi lakhe lishilo. Ba be se ba latela Jesu ho ya ka moo lentswe la hae le bolelang ka teng. Mani ngaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. Sisikareng joko e le nngwe le ba sa dumaleng. Sisakhuluma ngezimvu. Re sa bua ka dinku. Isikhathi esiningi isitha sezimvu impisi. Ka nako e ngata sera sa dinku e ba phiri. Siyayazi impisi E sonke. ba phiri kaofela. Impisi isilwane esifana nenja kodwa isilwane sasendle. Phiri ke phoofolo e jolo ka ntja empa yona ha e dule malapeng, e dula naheng. Isikhathi esiningi impisi idla inyama. Hangata e ja nama. Impisi njalo isikhathi esiningi iyazingela ifuna ezokudlayo. Hangata o futa e fumana e tsoma e batla sebeka sejana. Ucabangani ukuthi ucabanga ukuthini uma ngabe impisi ifica umhlambi wezimvu zakho? O nahana hore e reng ha phiri e kopana le mohlapi wa dinku tsa hao? Ucabanga ukuthi yini ezokwenzeka emhlambini wezimvu zakho sekufike impisi? O nahana hore ho tla etsahalang ha phiri se e fihlile ka hara mohlapi wa dinku tsa hao? Kuzokwenzeka umonakalo omkhulu. O tlo bana le tshenyeho e kgolo. Impisi isilwane esinonya. Phiri ke phoofolo e nang le kore e leng kgopo. Ngithekini ngizalwa kwahlabisa. Wena itse o hlaha kwana Ekhaya kithi lapha nasiseduze nesiqiwe ihluhluwe game reserve. lapeng mo a dibambo tsaletseng teng ba haufinyana le Hluhluwe Game Reserve. Cishe ukusuka ekhaya is about 3 kilometers we are ocingweni lwesiqiwe. Ho ya mo ho na le fence ya yona Hluhluwe Game Reserve ke di-kilometer tse ka bang 3 ha o tloha hae. Uma ngizanixoxela ngempisi ngikhuluma ngesilwane engisazi kahle. Ha bulela ka phiri o bulela mona ka phoofolo e tsebang hantle. Impisi mayingena esibayeni sakho sezimvu Ha e kena ka hara lesaka la hao la dinku, ekseni mawuvuka lokhala izinyembezi. o tlalla dikeledi. Ingena esibayeni ngoba ilambile, E kena ka hara lesaka leno ka kodwa mayifica umhlambi ha e fumana iushaya phansi wonke, mohlapi ono ya urinya. idle eyodwa isuthi ihamba. Ha e qetile e je e le nngwe fela e tsamaye. Isilwane esinonya, Ke phoofolo e kgopo. isilwana esinonya masifika phakathi komhlambi. Ke phoofolo e kgopo ha e fihla ka hara mohlapi. Ngithi ke isitha sezimvu impisi, Ke re he sera sa dinku ke phiri. isitha samaKristu uSathane. Sera sa bakreste ke Satane. uSathane uyafana nempisi. Satane o a tshwana le phiri. uSathane unezikhonzi zakhe Satane o na le ba mo sebeletsang.
ezibizwe uJesu ngokuthi abaprofeti bamanga ba ukreste ile ababulela hore ke ba abeza kini bembethiso kwezimvu tlankare ho rona ba kanti ngaphakathi bayini izimpisi. matlalo a dinku ka hare le diphiri. Uma impisi ingena phakathi kwezimvu imbethe isikhumba semvu, ha phiri kena ikentele tlalo la nku ka hara dinku, izimvu kazibaleki dinku ha di baleki ngoba sibona enye imvu. ubane seo se bona fela di bona nku engwe jalo ka yona. Uma impisi isusa isikhumba, ha iqala he phiri tsoka umhlambi uyahlakazeka ukugcwala ikhotha uphoseke indongeni. mhlawumbe uyaqala uyaqhaleka ubaleke. Angibuye kule ndaba esikhuluma ngayo. Rikithetha benye re buang ka yona. Uthini uPaul amayethi maningaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo? O re Paulo se hare sisikareng joko ile ngwe le ba sa dumeli. Le ndaba iqondana kakhulu ithinte futhi nesimo sezokuganana emaKristwini. Taba ena e tobana haholo e ame haholo tsalinyalo. Uma sikhuluma ngendaba yokuganana emaKristwini ngalombhalo, Ha re bua ka taba tsa manyalano ka tsa ho nyalana ka hara ba Kriste ka mantswe ana, ngamazwi aqondile singathi ka mantswe a tobileng re ka re maningaboshelwa emshadweni munye nabangakholwayo. re ka re sisikareng lenyalo le le leng le ba sa dumelang. Uma sikhuluma ngokubophela, Ha re bolela ka ho sikarwa kapa ho jara joko ile ngwe, sijwayele ukubophela inkabi lapha emakhaya. mahae kwana ho tlwaetse hore ho jariswe kapa ho kopangwe dikgomo ho lema. Faka ijoka entanyeni, Ho nkwa joko e kenywa molaleng, faka enye ngapha inkabi sibe mbili sidonse ziye phambili. poho kutlwane le ngwe poho ka mone keliswe di be pedi ho kenywe joko di jariswe joko e di pedi. Uma uhlangana nomuntu ebophela izinkabi ebophela inkomo ngakwelinye iside afaka imbongolo, ungacabangani? Ha o ka kopana le motho a ke tsebo ka o ka nahana anka o kopana le ena anka kgomo a ikopanya le tonki a di etsa hore di leme ka tlasa joko le ngwe o ka re etsahalang motho. Kwesinye isikhathi ungacabangani uma ungafica umuntu ebophela inja noma ebophela impisi nemvu? O ka nahana ha o kana koma ba kopana le motho anka phiri a ikopanya le nku a di kenya ka hara joko le ngwe. Na impisi nemvu ejokeni, Ke ena phiri le nku di ka hara joko. inhloso abe nayo izofezeka ngalo umsebenzi walezilwane. Sepheo seo a nang le sona na se tlo phethahala ka sena seo a se entseng. Khona lapho impisi iphenduke limvu iyayidla Ka khona. yona nako yona yeno phiri ena e tlo sokolohela nkung ena ije. AmaKristu kuthiwa awangaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. Bakreste uthi basisikare joko ile ngwe le ba sa dumelang. Angeke bazalwane yenzeke kahle intando kaNkuluNkulu umKristu efakwe ejokeni elilodwa nomuntu ongakholwayo. Thata modimo bakreste ke ba etsala hantle ha mokreste a kentse joko ile ngwe le motho e se mokreste. Akuyona indaba evama ukuba mnandi lesengikhuluma ngayo njengamanje. Taba ena moina a e bolelang ha ya tisi boribe. Kungenzeka mhlawumbe phakathi kwenu bekhona abazongikukudela amazinyo ngokukhuluma kanje. Mohlomongkare rona ba teng ba bang batang halefela ka sekilela. Kodwa-ke angikhathalele ukwethenjwa yini kule ndaba. Empa ya go feta tabeng e ba ena a ke rate go ke gape ke lona. Umuntu engifuna ukulwela ukuba ngifunyanwe ngithembekile kuye uNkulunkulu. Motho yo ke ratang gore ke fumane ke tshepahetse go yena ke Modimo. uNkulunkulu akavumi Modimo ha a dumele ukuba ejokeni elilodwa kuboshelwe umKristu nomuntu ongakholwayo endabeni yokuganana. Modimo ha a dumele gore mokreste a kenngwe jokong ya lenyalo le motho yo se mokreste. Ngiyacela, ngiyanxusa Ke a kopa
ukuba laba bantu abasha bakhona la endlini namhlanje abangakangeni emshadweni bangilalelisise kahle izwi likaNkulunkulu leli esikhuluma ngalo akusiye lo ngobe esobuya eNatal kodwa leli iBhayibheli lakho hleli nale endlini yakho likhuluma khona lokho wena ke mangabe ungumuntu kaNkulunkulu wena umuntu omusha yizwa amazwi kaNkulunkulu yizwa amazwi kaNkulunkulu wenze njengalokho uNkulunkulu esho ngokujwayelekile masikhuluma ngempisi impisi yayiphume la iphuma khona ingabe iphuma emgedeni elala kuwo phiri utayifumana yiswa mhlomungitswa kara emsimawo idlangaro ihambe iyozingela itamaye ilotuma jwa iyozingela izimvu iyotuma dinkujwa ima ithola ibambe ibulalile ire hayifumana ithware ibulayije kodwa kule minyaka esiphila kuyona impana kungena everything rephila kuyo izinto zonke zijikile sephuma izimvu esibayeni siyozingela impisi ithi impisi ngibona uba kulungile lokho bazalwa akukho right akukho right izimvu zanamhla ziyaphuma zozingela impisi sifundisa kanjena sifundisa ngenhloso yokuxwayisa izingane zethu ukuthi mayiphuma ekseni iphumela ngaphandle kwamasango emakhaya sizohlangana nempisi ayihlale ekhaya kuze iphephe ziphume ziye esikoleni esikoleni la zifunda khona ifunda nempisi emsebenzini la isebenza khona isebenza nempisi ngakho kufanele iqaphele ukuze singalimali abantu abethu abayizwa kahle le ndaba bayaphuma namhlanje bayafuna abantu abangakholwa bayaphuma namhlanje bayafuna impisi bayoboshelwa ejokeni linye nempisi kukhona abantu ekufanele ngibusho ukuthi ngiyabaxolela abantu abashunyezwe ivangeli beganene waphenduka oyedwa walabo bantu waphendukela ebuKristwini wasala omunye engakholwa njengamanje kangikhulumi ngalolu hlobo lwabantu abantu engikhuluma ngabo abaphuma ebandleni bahambe bayofuna abafazi ngaphandle bayofuna insizwa ngaphandle lokho kuphambene nentando kaNkulunkulu uNkulunkulu akamisanga kanjalo kwasemandulo uNkulunkulu wayekwalile lokho esizweni sakhe uIsrael ubufakazi balokhu kusencwadini kaDeuteronomy isahluko 7 verse 3 and 4 miningi eminye imibhalo esingena kuyifunda ngaphansi kwaleso sigaba ngicela useyiphethe ayifunde usike wanyalla nalibona usike wanea baraba bona baradi bahao mi usike wankela baraba hao baradi babo ubane baraba hao bakakheluswa kibo uri bankuhele mi basebeleze lidimu isili mi khalifa ya Jehova ikalitukela
awufedise hamba. Ngiyabonga. uNkulunkulu ebekhulume kanjalo kuIsrayeli. Modimo na buile ha jwale ho Israel. Ekhuluma ngezizwe abazozifica ezweni abaya kulona. Abuwa ka ditjhaba tseo ba ne ba tla di fumana lefatsheng leo ba yang ho lona. Uthi lezi zizwe uzozinikela uzozichitha. Ore ditjhaba tseo o tlo di nela kapa hona o tlo di khalaya. Lezi zizwe uzozinikela kubo azichithe. O tlo di nela matsonga bona ba Israel mme a di thuba kae. Uthi ke ningenzi sivumelwano nazo. O se yetse silikane le tsona ditjhaba tsena. Ungabi namsakuzo. O ha ka ba di hauhela. Ungaganiselani naso. Ka ba nyallana le tsona. Noma ngabe icebe kangakanani insizwa yozizwe. La eba ni mhlangano uruile hakaka. Ngiyibona ukuthi ucaphuna kusale kwezomnotho. Uyabona ha ya utamruo ukhawbo usala. Ungayihaleleli ukuthi ishade nomntanakho. Kaba mohalla hore kapa kaba la bela hore anyalane. Akube kude nenhliziyo yakho ukufisa okunjalo. Ilungu ya hao liruo le jona libe hule leo. Takatelo. Ungathatheli indodana yakho indodakazi yakhe. Kaba nkamradi mrawa hao hore anyale mradi wa mutyo. Unganiki indodana yakhe indodakazi yakho. Ile wena simpi mradi wa hao mrawa hao. Why? Kaba kana Uthi uNkulunkulu ngokuba uyakuphambukisa indodana yakho ekungilandeleni. Ore kaba kana ubani mutshanye singona hao utla musukulla utla munsa usebeletse. Ngamanye amazwi lo mntanakho mzalwane uzohlukaniswa noNkulunkulu yilo yamuntu wangaphandle. Kama nsoma mwina wanona wa hao utlo arohanya le Modimo ke motho yona ya monyetsi. Wena mzali musuku sivumela leso simo kube nobudlelwano obunjalo phakathi kwabantu abakho ungumKristu nabantu abangakho. Wena umuswali sidumelle ukamane jole se uribeteng bakeng sa hao le bona. Uthi lo ophumele kwabezizwe Uri ema yankiwe kibalisha. egcineni kwakhe uzokhonza abanye onkulunkulu. Phelezo nyahaye utlo sebeleza Modimo emini. Ngaleso sizathu intukuthelo kaJehova ikuvuthele akuchithe masinyane. Mi kabaka le ufumana hore bohale ba Modimo utlo utukela me ebe wa ufelisa. Uma bekunjena ke kuhle ngani ukushada nomuntu wezizwe? How le tena he uhle ha jwang ho nyadisana le motho wa ditjhaba? Kuhle ngani? Uhle ka. Uma ngabe egcineni kwezinsuku zakho kuzoba ukuthi owenze leso senzo achithwe nguJehova kuhle ngani? Uhle ka haiba ni mphelezo ngiyadi ya bophelo ba hae motho ono o tlatla a thalwa ke Jehova. Akuhle neze. Awuhle hoha. Ingakho kufanele abantu abethu bayathanda noma kabathandi siyikhulume le ndaba. Bana ba rona ba ratang kapa ba sa rateng re tshwanetse re ipulela tabena hobane ha e ntle hoha. Asiyikhulumele ukukholeka kubo. Ha re bulele hona hore re tle Kodwa siyikhulumele ukukholeka kuNkulunkulu. empa re bulela hore re tle rate ke Modimo. Njengoba wayikhulume kanjalo kwabasendulo. Jole kana buletse jwalo hobani ba Israel. Nasekugcineni kwalezi ikhathi usasho khona lokho uNkulunkulu. Le ditshuntsena tsa bofelo o sa bulela jwalo Modimo. uIsrayeli lo wasendulo. Israel ola wa tshimoloho. Uma ufunda imibhalo yeTestament elisha kuthiwa ebeyisithunzi sikaIsrayeli wangempela. Ha o bala testamenteng e ntjha uthwi ine ile seriti sa Israel wa nnete. Ngamanye amazwi uIsrayeli woqobo yithina abazalwane. Kama ntswamang Israel wa sebele ke rona ba. Kufanele sibe qotho sithembeke kwimiyalo kaNkulunkulu. Re tshwanetse re tshepahale re tsepame meyalong ya Modimo. Abantu abasha bazihlukanise nabantu bezizwe. Batho ba batjha ba ikarohanye le batho ba sa Bazihlukanise nabantu bezizwe esikoleni. ba ikarohanye le batho ba sa dumelang. Bazihlukanise nabantu bezizwe emsebenzini. Ba ikarohanye le batho ba sa dumelang Baqhakambise ubuKristu babo. mosebetsing. Ngoba yilokho kufanele saziwe ngakho yizwe. Mme hobane ke se re tshwanetse re tsebale ka sona ke le fatshe. Kuthiwa maningaboshelwe ejokeni linye nabangakholwayo. Sisikale joko le nngwe le ba sa dumelang. Kukhona amazwi
abazalwane abakhubayo eBhayibhelini. Cela siwafunde ngamazwi kaNkulunkulu. Ningakhubeki ngamazwi kaNkulunkulu. Isambulo 22 verse 15. Bayakhubeka abazalwane lamazwi. Kuthiwe kanikhulumi kahle bazalwane manikhuluma kanje. Sengathi kungaba nendlela epolite eningakhuluma ngayo. uNkulunkulu akazange abe nendlela epolite. uNkulunkulu ma ekhuluma ngenja uthi inja. Akanalo igama lokuciciyela elithambileyo kunalelo. Impisi impisi. Imbongolo imbongolo. Okay, ngicela sifunde bazalwane. Isikhathi sami sesiyangishiya. Yeah. Ngaphandle kukhona izinja nabathakazi nezifebe nababulali nabakhonza izithombe nabo bonke abathanda nabenza amanga. Yebo. Bonke laba bantu ababalwa lapha bangakuphi bazalwane? Bangaphandle. Uthi uJohane bhala amazwi kaJesu ngaphandle kukhona izinja. Kade ngikhuluma ngempisi khona manje. Ngithe impisi isilwane esifana nenja. Kubukeka ngokufana makundawo. Umehluko mncane kakhulu. Umehluko ukuthi inja iphile ekhaya. Impisi iphile ehlathini. Manje ke sikhuluma lapha ngebandla likaKristu. Ebandleni likaKristu kuthiwa izinja zingaphandle kwebandla. Izimvu ziyaphuma endlini, ziyaphuma esibayeni sezimvu. Ziyofuna izinja. Zidliwe izinja. Ayiphindi ibuye ebandleni imvamisa. Ngifuna ukusho bazalwane noma kubhlungu. Ngifuna ukusho ukuthi noma kungenzeka kwenzekile kakhulu ngale kithi Natal. Ngikhuluma ngeexperience engiyibonile kule minyaka esengiyiphilile ngisebandleni. Mancane amathuba ukuthi intombazane ekholwayo engumKristu yaphuma yayoshada ngaphandle ibuye ebandleni. Minyetsa eminyane ya hore moretsana ya ngumKristu puthenya Kristu atsamanya lokante abela khutla teka haraputhe. Mhlawumbe imphekezela eyayimshadweni wakhe naleyo ndoda. Eyoshada nempisi. Eyoshada nenja. Kufana nokuthi nisuke niphekezela umuntu ofileyo. Niya emncwabeni niyongcwaba. Niyongcwaba lengane. Akayibuya bekhona. Uvalensile ebandleni. Wakhetha ukuyoshada nenja. Akayibuya buye. Hey, nazi isikhathi singibaleke. Okay. Lithi izwi lenkosi ke. Okay. Lo monakalo udalwa yini bazalwa? Ngifuna ukuthinta lokho okufundeka encwadini kaEzra isahluko 9. Ezra isahluko 9 amavesi awu4 oqala. Ezra chapter 9 meribale chimana tekalang tenne. Ezra chapter 9 from verse 1
to verse 4. ngicela osheshayo nje angifundele masinyane. Taba tseo hobane di fele ditloho tsa atamela ho Nazareth. Setjhaba sa Israele le baprista le baledi ha ba ka ba ikgetha ho ditjhaba tse dinaheng tse ka mathoko. Bampa ba entse ka manyala a tsona e leng Bakanana le Bahete le Baferese le Bajebuse le Baammoni le Bamoabe le Baegipta le Baamore. Ke mona ba nyetse baradi ba bona ba ba nyadisitse le bara ba bona mme mofuta o halalelang o se o tsokantswe le ditjhaba tsa naha tseo. Boikgantsho bo qadilwe ke dihloho le bahlahlobi. 3 Itse ha ke utlwa lentswe leo ka hahola kobo ya ka le kojwana ka hlotha moriri wa hlooho ya ka le ditedu tsa ka mme ka dula fatshe ke tshohile. Ha phuthela ho nna bohle ba thuthumetswang ke mantswe a Modimo wa Israele ka baka la boikgantsho jo ba phuthileng kgoleho mme ka dula fatshe ke tshohile ya ba ya iba nako ya sehlabelo sa mantsibuya. Yabona okwenzeka la umbhalo ongcwele uthi setsahalang mona mangolo a halalelang kwathi sekuphelile lokho itse ha ono a so fedile izikhulu zasondela kimi zathi dihloho tsa atamela abantu bakwa-Israyeli nabapristi namalevi abazahlukanisanga nabantu bezizwe nezinengiso zazo. Kufika umbiko ku-Ezra ufika mlaetsa ho Ezra ulethwa izikhulu ezithile kubazalwane utiswa ke baholo ba itseng ba Kriste babone isinengiso phakathi kwebandla babone manyala kana bathi bazalwane kukhona umonakalo osudalekile bari sinyawo ikenge singetsa he abantu abazehlukanisanga nabantu bezizwe phutheo hayaka ikaruhanya abazehlukanisanga nezinengiso zabezizwe abaka ikaruhanya hubu manyala alifana. Iyabalwa ke indaba ukuthi lokhu kwenzeke ngaphansi kwesimo sokuganana. Taba yabulelwa hewe hona uyenze ka tlasa maemo a ho nyadisana. Kuthiwa ngokuba bazithathele amadodakazi abo ubani bayinketsi baradi babo bona namadodana abo le barababo kuze kuthi inzalo engcwele isixubene nabantu bezizwe mfuta halelang usokantswe ditjhabatsana inzalo engcwele isixubene nabezizwe mfuta halelang usokantswe likosana ngesikhathi inzalo engcwele ixubana nabezizwe uNkulunkulu uyahlambalazeka kanako mfuta halelang ukopana igama lenkosi liyathukeka libiso la Modimo le arwakwa ubuKristu bethu buyalulazeka uKristu barona buyanyeliseha bathi ababika indaba kuEzra izandla zezikhulu nezababusi bezibamba iqhaza kulesi siphambeko uEzra bahulu baserinkibona banalenkarulo mona nthunyeni ngamanye amazwi kunabantu abadala kama hona bathu bahulu ebekufanele bamele umthetho kaNkulunkulu enganeni zabo kodwa kabakwenzanga lokho kunalokho babe ngabagqugquzeli bokuphambanisa abantu bakaNkulunkulu nomthetho kaNkulunkulu. uEzra uthi wathi mayezwa le ndaba wadabuka ebhula izingubo zakhe wahlala phansi emangele. Uma ubheka isahluko 10 uEzra uyakhuleka uEzra uvuma izono uzama ukucela intethelelo ngesiphambeko esenziwe ngabantu esakhuleka uEzra ezile ukudla kuthiwa kwabuthana kuye ibandla lonke labathuthumela ngomthetho kaJehova. Bazalwane sidinga abazalwane abanjalo ebandleni lenkosi. Sidinga uhlobo lwamakristu athuthumelayo ngomthetho kaJehova. Amakristu okuzothi noma ngabe kwenza ingane yami uqobo ngingacompromise. Isikhathi esiningi kuthi ma izinto sezonakele bese sithi kuqala ngayo ingane yami.
sesembesa manje ububi sikhava ngeshidi elimhlophe kuze kube sengathi kuhle kodwa kuNkulunkulu kunjalo kakwemukeleki. Sinabazalwane namhlanje abangabagqugquzeli bokuthi intsha mayishada ngaphandle akunankinga. Mhlawumbe kuswelekile ke sibe nethuba lokukhuleka njengoEzra. Abazalwane abanjalo ke babekwe emkhulekweni. Sicela intethelelo uNkulunkulu ngalolu hlobo lwabazalwane. Nalabo abazalwane nabo uqobo lwabo bazinikele kuNkulunkulu kabusha. Bavume izono ukuthi imlomo yabo bayiyekele ukukhulumeni okuyize. Imlomo yabo ikhuluma okuphambene nentando kaNkulunkulu. Bazalwane, isikhathi sami semukile. Amen. Amen. Angiyeke ngasekugcineni. Uthi uPaula lapha engqikithini yendaba esiyifundayo. Kunabudlelwana buni ukukhanya nobumnyama na? Njengoba sihleli la phandle kuyakhanya ngithi ubumnyama bushonephi? Bekade kumnyama before ngithi kodwa manje ubumnyama busekho kuyakhanya. Ubumnyama bubalekile. Kubalekelani na? Kubalekela ukukhanya. Kanjalo ngiqhubeka kosuku uma kuqhamuka ubumnyama empumalanga ukukhanya kuyabaleka kuyosithela entshonalanga. Azikaze lezi zinto zombili ziphile ndawonye. Akaze ukukhanya nobumnyama buhlale etafuleni kudle ndawonye. AmaKristu ngabantwana bokukhanya. Uthi uJesu kuJohn 3 ukwahlulelwa kuyilokhu ukuthi ukukhanya kufikile ezweni. Kepha abantu bathanda ubumnyama kunokukhanya. Ngokuba imisebenzi yabo imini. Uthi owenza okubi uzonda ukukhanya. Kodwa owenza iqiniso uyeza ekhanyeni ukuze imisebenzi yakhe ibonakaliswe ukuthi yenziwe kuNkulunkulu. Athi uPaula kwabaseFirst 5 uverse 7 no 8 uthi ngakho ke phumani phakathi kwabo. No, uthi ngakho ningabi ngabahlanganyela nabo. Ngakho ke ningabi ngabahlanganyela nabo. Athi uverse 8 ngokuba kade naningubumnyama kepha manje ningukhanya enkosini. Hambani nihambise kwabantwana bokukhanya. AmaKristu ezweni elubumnyama awukukhanya. uJesu utheni nina ningukhanya kwezwe. Kanjalo makukhanya ukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle badumise uYihlo sezulwini. AmaKristu njengoba engukukhanya kufanele ukuthi angabi nobudlelwano nobumnyama. Kodwa namhlanje akusenjalo. Namhlanje sinamaKristu ahlala nobumnyama. AmaKristu aphikisana noNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ehlukanisa ukukhanya nobumnyama bathi uNkulunkulu wayengahlakaniphile. Lezi zinto ziyakwazi ukuhlala ndawonye. Is that right? No. Bazalwane angcine ngalesi sixwayiso. Siqondise kubantu abasha.
intobisitswe ubatho ba bang. Ngiyathanda ukukhuluma kakhulu nalolu hlobo lwabantu. Ke a rata ho bua haholo le mofuta Uhlobo lwabantu engisebenza kakhulu nalo kakhulu nangale eNatal. le ka bona ka Natal ke mofuta o ke sebetsang haholo. We muntu omusha Motho yo motjha uze ungalokothi o se ke wa ba leka ucross estradini robot libomvu. tshile mila roboto ile kubeli. Ngiyazi ningizwa ukuthi ngithini. Yana ke ba le alikuthi ke Ukuthi usuke wabona abanye becross irobot libomvu. hore o ile wa ka bona ba bang batho ba tshila robot ntse ile kubeli. Kufanele ukhumbule njalo ukuthi umbalo obomvu erobotini usho ukuthi kunengozi. Hopola ka nako tsohle hore khala red e bolela hore hona le kotsi ka nako tsohle. Yima linda Libella ungaweli sithi ngoba uma uwela irobot libomvu uzokushaya imoto ufa. ha o tshila robot ile ready o tla o chase kolong. Ukuthi usuke wabona abanye bewela irobot libomvu kaze abashayisa imoto akuchaza ukuthi ingozi ayisekho. Hore o kile wa bona ba bang ba tshila abaka ba chaiswa ha o bolele hore kotsi ha yiyo. Ngizama ukuthini mangikhuluma ngerobot. Kile ka o bolela hore ngakulela ka robot. Ngizama ukukululeka wemuntu omusha ukuthi ungalokothi uphume ebandleni uyoshada ngaphandle. Kile ka hore ke o hlokomedise hore sileke hore o tswe puti ya moyo nyalwa ka ntle ka. uNkulunkulu lokho evula umbalo obomvu umuntu ophume ebandleni. Modimo ha e salabe ha robot kubelu ka muthatho. Ukuthi bakhona abaphumile ebandleni bayoshada ngaphandle akwabakho inkinga babuye baqhubeka nobuKristu. Hore ba teng ba ileng ba ya ka ntle ba nyala mme ha wa ka bona le phapang ba dubela ba sebeletsa Modimo. Akuchazi ukuthi ingozi kayisekho Kotsi ha yiyo. eshadeni ngaphandle. O nyala ka ntle. Uze ungalokothi Sipe uwele irobot libomvu. Inkosi nibusise. roboto ile kubeli morena ha le robot. Ngiyabonga sana. Siyabonga.